Kuntokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor siyabonga nje ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe silethe udaba lwamaphupho. Ngiyathemba ukuthi liyakulekelela kakhulu. Amaphupho asho into eningi. Iphupho eliyi-1 lisho into eningi kubantu abahlukahlukene. Namhlanje sibheka la iphupho elika Shirley Petla. Now, I don't know if it's Petla or Petla or Petla, but it's Shirley Petla. Let me say it's Petla or Petla. Uthi okuphupha enyoka ikhafulela. So Shirley, you should have said sawubona ngicela ukubuza ngephupho. Noma you should have said ngisawubona mina ngiphuphe ngikhafulelwa inyoka. At least, because I'm not an automated machine here. I'm a person. I'm a human being. So inamba yami sense kuphela umlandeli we-channel ungayena ungayisebenzisi isense kusona 9 ekuseni ya 5 ntambama ungangithumeleli SMS, ungangithumeleli umqhafazo we-SMS WhatsApp. Ungithumeleli WhatsApp, ungangifonela ebusuku. So la uma uphupha inyoka ikhafulela futhi the snake is spitting. Spitting. I don't know if ngibiza kahle, angisumntu ofundile, kodwa ke I know ukuthi uma inyoka ikhafula amathe kuthiwa uspita or spitting, the snake is spitting. Okay. So number 1, uma ngenzela phupha inyoka uphawu esingithola njengolokhu uma ikhafulela. 1 lingasho ukuthi kunembangi ecasukele engahle izame ukugadla njengamanje. Amubo 58 verse 3. Ababi bahlubuka kwasezalweni, abaqamba amanga baduka ke kwasesiswini. 4. Isihlungu sabo sinjengesihlungu senyoka, banjengebululo elisithulo elivimba indlela yalo. 2. Kuyenzeka ngesikhathi uphupha la inyoka kube uphawu lokuma ikhafulela. Longobeli ushuthi kumele mhlobo uqaphele ngoba ke uzovukelwa abantu bathembile baphenduka izitha ngenxa yesiphambeko zakho noma ngenxa yamaphutha akho. uJeremiya 8 verse 17, ngokuba ke ngiyakuthuma kini izinyoka nawo manje ngiyana abengenakulunjwa bayakuniluma usho uJehova. 3. Kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha inyoka uthola ukuthi kuwuphawu lokuma ikhafulela olusho ukuthi empeleni kungenzeka impilo yakho esengcupheni ngenxa yomuntu olukhuni okukhuluma kabi. Amahubo 140 verse 3, bayalola ulimi lwabo njengezinyoka, isihlungu samabululo siphansi kwezindebe zabo. 4. Kuyenzeka futhi uma uphupha inyoka kuba uphawu lokuma ikhafulela. Lokhu ngabe kusho ukuthi mhlawumbe izitalo zakho azineme ngawe futhi sezikuthukuthelele uma uwumuntu kamoya. Kusho le nto ingavela uma ungumuntu kamoya ungayibona kule nyoka ikhafulela. Because wena kunezinto ongasihambisi kahle, lesi sitalo sakho sesicala ukucasuka noma sesicala ukungenami ngawe. Yabona. Kodwa ke sivale ngokuthi number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha inyoka kuba uphawu lokuma ikhafulela. Olungabele lichaza ukuthi empeleni kuyenzeka abathakathi njengamanje sebagaye ngalesi sitalo sakho ukuthi sikuze sizokujikela sikukhafulele. Yabona, sichiza ukotshi mayiphendula into esidalwa bese lento usiyibona inyoka siyakhafula sithukuthela yakhafulela. Ukuthi ngenzeka basiphendula lesi sidalwa manje ukuze simelane nawe, sikujikele, sikukhombise into ukuthelo, sikukhafulele, sikucakele. Yabona, sibonga kakhulu-ke besibheka la uma inyoka nje ikhafula, when the snake is spitting. Yabona, it's poisonous saliva, poisonous saliva. La siyabonga ke wena isikhuluma ngakho. Bebeleze. Kulela